Igama lami nginguJenet wakaNcube. Ngihlala kwaMabhena. UMama Bhena uyena wangazisa leli sonto. Ngibuye eZimbabwe, bazalwane. Besisonta eBrussels Fort. But sesilana ngomusa kaNkulunkulu. Ngize lapha ngobuso benu, bazalwane. Ngizobonga nami uNkulunkulu ngento akangenzela zona empilweni yami, ukuthi nami ngimkhonze uNkulunkulu, ngihlale ngikhuye njalo. Ngiyambonga ubaba uNsibande, ngiyalimamela izwi akalikhulumayo njalo, and ngiza phambi kwenu kuzofakaza, bakithi, singabi ngobugwala, siphambi kukaNkulunkulu. USathana simtsheleni nje ukuthi, "Hey wena, awunamandla phezu kwempilo zethu." Sifakaze uNkulunkulu ophilayo. Ngilana phambi kwenu, bazalwane. Ziningi izinto ezenzakala empilweni yami, but ngomusa kaNkulunkulu ngiyacela ningithandazise, bakithi, ngikwazi nami ukuthi ngiye nami ngiyobhabhathizwa. Since ngazalwa ngaze ngangena emanzini, but I think uNkulunkulu beyengilindisile nje ukuthi nami ngibhabhathiswe kwababa uNsibande, ngoba kudala ngingena emasontweni, ngiphuma, ngenza ini, but kunezinto nje ezingivimbayo ukuthi ngingabhabhathiswa. But ngiyacela ningithandazise, bakithi, nami ngiyobhabhathiswa, ngivume nami izono. Izono ziyavunywa. Ngivume yonke into, ngilahle yonke umthwalo, ngikhonze ngothando, ngikhonze ngokuvuma kwakaNkulunkulu. Ngiyabonga, bazalwane, ngiyabonga ukuhlangana nani, bazalwane. Sikhonze uNkulunkulu oyi-one ngothando lwenu. Ngiyabonga kakhulu. uNkulunkulu angenzela umusa ngayo yonke into, ngakhonke nje ngikufisa empilweni yami kuphumelele egameni likaJesu. UJesu Kristu inkosi. UJesu Kristu inkosi.